Siyanda Mchunu, thank you kusijoyina mfethu, is one of the representative with Dream Team ezobidlala kwi-Osizweni Soccer Tournament all the way from Limpopo. Siyanda wa Mchunu. Ngizorepresenta i-team yase Limpopo. Kuzoba mnandi ke amajita ayimisela aphethe ushukela njengeslogan sawo izodlala i-TV. Kuningi enizokubona nge-team yase Limpopo. Asinikeni ithuba, next time ngeke izithole ngisho ithuba nizoyi-invite ni baba wami. Kuningi esobe sikuphethe lapha yana. Obviously ama-fans nawo sizowantshontsha amanye sofika nawo aseLimpopo. Hayi ke vele ke uzofika suphethe ngesandla nayo into. Uzobona nje mangakwenzela umzekelo khona enye intwana lapha akuthiwa dura. Hayi ngizoyisholo nina. Ngakho konke ozobe kuphambi kwethu ukuthi siqhelise simisele ngokuthi sithathe le tournament and then sikwazi ukuthi siyo represent i-champ of champ eJozi. Khulu izodlala i-TV.